Alright. Okay, injalo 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 ayijiki ke uma isinje. Yebo. Msindisi. Yazi ake siyikhulume lento. Ingane yakho, umyeni wakho, umfowenu, udadewenu kanjani. Uzibulele. Okanye ubulewe. Nginqene nemoto. Kwenzeke lokhu nalokhu nalokhu aya. Kodwa lesi sehlakalo senza ukuthi angakwazi ukuthi angeniswe ngesimo sasekhaya. Umfowenu bamgwazile lapha anikaze nenze lutho. Uma wakho ubaba wakho ufile ngenxa yokuthi oyedwa wenu ugwaziwe bese washona umama. Ebafo into embi leyo. Kunesimo sezinto ekumele nizenze. Yabo le yokuzondana nodwa yokuthi nani nani nani. Ngeke izinibuyisele ngalutho. Cha ngcono kuthiwa le ngane. Ayeke ake ngizame mina mhlawumbe kuzoba ngcono uma kuyimina. Ngeke inisize ngalutho. Yabo ngoba kuwumsamo wenu kuwowenu nonke. Tholani umuntu okuwuye ekumele athinte isimo somsamo. Tholani umuntu okunguye umphathi womkhonto ekhaya. Tholani umuntu okunguye othola isimo semlayezo ephuma kwabadala. Yabo mina angiyena wakini, angisoze ngabe wakini. Nangebhadi leli. Ngisho noma kuthiwa ngowakini, ngokomunye umuzi, kulo muzi engiphuma kuwo sinomthetho wethu. Nganibuza ngomuntu omngondingondi. Akekho okwangiphendula. Ngabuza, yeza wenkosikazi. Ngathi umuntu onjani omngondingondi? Till this day akekho okwangiphendula. Ah, ngakho-ke buza emsamo wami.